Isikhona inyanga yodumo uDr Vula uMavula kuvaliwe umzukulu kaGebeza ukhokho Vula kwamhlabelingana ngasesikoleni nezamazama usiza kulokho kulandelayo ngokuhlola ukubethela umuzi uqinise nesibaya ukucupha umfazi eze wena wedwa noma indoda ukucupha ithuna ukubamba umthakathi ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki ukukhuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi ukukhuphula ibhizinisi lakho lindlondlobale ngamandla ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini uhlushwa ikhanda elingapheli unenkinga yamagobongo isigaba sokugembula ukulahla isilwane uqondisa umsamo otekile ukuvusa induku ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo ungabathola abantwana kanti futhi khona nembiza kazifo zonke umnqamula juqu iklina ngaphakathi uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139 siphinde inombolo 072 43 12 139 woza kuDr Vula uzothola ukusizakala. Yazi umkhaya ukuthi anginalezi ngimkhuze ngumculi njengabonke abaculi. Kodwa yena namhlanje uzothi mina ngithule ngithini. Ana ngimtsheleke manje. Wena mkhaya usuke wena wabheka kuMthobisi Sithole. Wayothi uMthobisi Sithole akangifonela ngitshele ukuthi kwiMpucuzeko ngizoyichamela. I-golden hour ngangeze nginuke. Wena mkhaya watshela uMthobisi Sithole ukuthi wena usutshela udunu ukuthi akenze ilist yokuthi uqashwa kanjani ukuze kuzothi mabe ngene umcineka begaxele kuthola kathi isikhova sesiqashwa ngo100,000 ku live. Leyo nto mina ngayithola ngoMthobisi Sithole wamfonela uthi akangitshela ukuthi ngizoyinyela kwiMpucuzeko. Leyo nto awushonga ukuthi uyenzela iMpucuzeko. Awubatshelanga abantu kulonto le uyenzela iMpucuzeko. Uma ngabe isikhova sakho usungasasiboni kuyilokhuzana kwiMpucuzeko usuthi mina ngithule ngithini. Kodwa mkhaya hayi msukudlala ngami indoda yamadoda. Msukudlala ngami. Msukudlala kungalinge nje udlale ngami. Anganoma ungizwa kahle. Mkhaya utshele uMthobisi Sithole ukuthi akangitshele ukuthi i-golden hour kwiMpucuzeko ngiyoyithola ngifile. Wena mkhaya utshela idunu ukuthi akenze ipost eshoyo ukuthi useqashwa kanjani ayenzele iMpucuzeko kuze kuzovela useqashwa 100,000 kuze mabe phone omcineka bethi bafonela lo udunu kutholakala ukuthi usebiza high uma engasaveli kwipost eMpucuzeko usuthi wena mkhaya mina ngithule ngithi msukudlala ngami ndoda. Noma ngabe ngaqhathazwa inyoni noma bethu awangithola ngisetsheni yebo ngiyavuma awumazi babo wami awumazi mama wami kodwa ukuthi uzothi mina ngindodana yakho ngenhloso ukuthi mina fanele ngidazele isinqi sakho awunalo iqiniso mawunjalo.